bona manje sizokwethulana bathandakazi, the woman of God, and I'm sure ukuthi uNkulunkulu azoyikhuluma ngayo namhlanje will change your life. Ladies and gentlemen, asiphakameni thina sonke shaya izandla enkulu sinikeze uNkulunkulu udumo and welcome uDr. Portia Masinga ngegama lika Jesu. Come on bathandakazi, ashayele uNkulunkulu izandla and give him praise. Hallelujah. Hallelujah. Glorious Jesus. Siyabingelela emzini kaNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Okukhulu ukuzithoba. Ngivumeleni bathandekayo ngihloniphe protocol ekhona. Ngibingelele ngokukhulu ukuzithoba ubaba nomama. Abapostoli uNkulunkulu asibusisile ngabo. Ngiyanibingelela bathandekayo egameni lenkosi uJesu. Amen. Shobane, thank you. Hallelujah. Ngicela bathandekayo ukuya ezwini Philippians chapter 2 verse 2 to 5. Verse number 2. Gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe namqondo munye, ninothando lunye, nibe inhliziyo nye, nicabange into yinye. Ningenzi lutho ngombango nangokuziphakamisa okuyize, kodwa ngokuzithoba nazise abanye ngokungathi bakhulu kunani. Yilowo nalowo anganaki okungokwakhe, kodwa anake nokwabanye. Verse 5. Verse number 5. Mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Glorious Jesus. Chapter 4 verse 2. Ngiyabayala oEodiya noSintike ukuba babe nokuqonda okufanayo enkosini. Yebo ngiyakunxusa nawe mhlobo wami oqotho ukuba ubalekele labo besifazane ngokuba bayahlanganyela nami evangelini. Elosibongele sis. Hallelujah. Siyabonga baba wethu namandla onke, izwi lakho leli liphefumulelwe nguwe uNkulunkulu wethu ongcwele ukubuyala uqondise ngalo uNkulunkulu wethu namandla onke. Khuluma ngalo nasebusuku weNkulunkulu, silalele wena njengoThixo uhlahlamela isindlela yethu ngezwi lakho. Silungise uNkulunkulu la sidinga ukulungiswa khona egameni lika Kristu Jesu mnaziri ongcwele. Amen. Sisho njalo nasebusuku, wena wedwa uphakeme kakhulu, wena wedwa umili ngunaphakade. Sesiphambi kwakho Nkosi siyazithoba, wena ufanele udumo, wena ufanele izibongo. Phakama njengenkosi, nalizwi lakho phefumulela kulo liyaphila, lingukuphila nakithi. We honor you, we give you glory. In the name of Jesus we pray, and everybody say amen. Bathandekayo, uthi uPhilippians chapter 2 verse 5. Makubekini lobo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu. Ngithunywe lo myalezo nasebusuku. Nangu umyalezo ofana nevaccine. You see, vaccine uyithatha kahle kungonakele lutho. Bese kuthi makufika umkhuhlane thizeni, ivaccine isukume ngaphakathi ikulwele nomkhuhlane.
ngithunywe ebusuku ukuthi ngizomemezela ngazi noma ngapha kuzwakele yini makubekini lowo mqondo owawukhona kuKristu Jesu angazi noma ngapha busufikile yini kodwa usimple uthi makubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu ntambama ngizosho njalo nangapha ngimemezela ngithi makuwekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu ayibongwe inkosi umyalezo lona esiutholayo umpostoli uPaul uyabhala ubhalela ibandla laseFilipi kwasekuzwakela ukuthi umpostoli ubhekene nomzima lahlangana ibandla selina about 10 years likhona lathi asikwazi ukuthula uma siza ukuthi le ndoda yafika yashumayela ivangeli kwaphenduka isizwe sethu asikwazi ukuthula uma ihlushwa kangaka baqoqa imali njengebandla bathumela inceku ukuthi bahambisele futhi zibanakele le ndoda imnakekele ngakho konke akudingayo asukuma inceku Epaphroditus uphethe iminikelo yabazalwane bebandla laseFilipi ufika utshela umpostoli ukuthi nakho okuncane sizothi sinawe ulenhlungu odlula kuyo singelibala umsebenzi negalelo obenalo empilweni zethu singengeba khona eduzane kodwa sinawe futhi siyabona ubunzima obhekene nawo ngenxa yokugula emzimbeni uPaul asked him ukuthi hamba ungibongele hamba nalencwadi uzuyongibongela ebandleni uma uhamba unceku uyahamba nalencwadi eyizofundwa ebandleni laseFilipi kodwa mawuyifunda lencwadi uyabona ukuthi ayifani nalezi ezinye incwadi umpostoli mayeyibhala sengathi wayeyibhala egcwele inyembezi sengathi wayeyibhala ebheka amasikazi emzimbeni wakhe sengathi wayeyibhala ekhumbula ukuthi usukaphi nohambo lwakhe especially naleli bandla laseFilipi alifani namabandla amanye leli wayengazange ayihlelele yena ezinhlelweni zakhe ukuthi uzoya lapha wathatha ukuthi uNkulunkulu emazulwini afika umnyakazise ngevision athi yima kule inhlelo zakho uphuthuma eFilipi yini kwasekuhlangena abesifazana abathize ababehlangana njalo bekhala belila bethandaza kuNkulunkulu uNkulunkulu emazulwini wathi angikwazi ukuthula khona bangibizayo bangibizange bengithemba hawusanibonana entshukumeni ngiyabingelela besifazane entshukumeni ngiyabingelela abantu beyinyembezi bathi mabehlangana njalo bethandaza uNkulunkulu wathi angikwazi ukuthula uma bengibiza kwazaleka ibandla eFilipi ngenxa yokuthi kwakunohlobo oluthize lwabantu besifazane ababehlala njalo beyohlangana into yabo yayibukeka ngathi ayihlelekile asibazi ngisho amagama abo kodwa into esiyaziyo babehlangana njalo bakhale babubule kuNkulunkulu abantu besibeletho kwavuleka isibeletho seEurope yonke kwazalwa ibandla lokuqala in the continent of Europe through women that will gather and pray sisabusisekile nathi sizwe sethu ngoba basekhona
uhlobo oluthize lo mama abahlangana njalo mhlamba sibazi ngisho amagama mhlamba baziwa ngisho emabandleni abo kodwa kusekhona bathi mabehlangana bagcwala inyembezi bathi and Africa will be saved and Africa will be saved. Holy Spirit, lisekhona ithemba uma bekhona laba bangenama titles bengenama degree kodwa bakwazi ukusililela amazulu ayarespond. Wathola umyalezo ophuthumayo uPaul kwafanele ukuthi ajike wajike enhlelweni zakhe waphuthuma ezweni laseFilipi mayefika wathola ukuthi akukho ngisho isinagogue endaweni okuchaza ukuthi the minimum requirement of 10 men were not available kodwa kunabesifazana abalilayo mayengena washumayela kwasindiswa abantu kuthiwa kwasindiswa no business lady wendawo odumile uLydia ibandla lahlangana emzini kaLydia kwazalwa ibandla ngenxa yabesifazana ababehlangana bengacomplain babengabheka ama social media of the time kodwa babethi mabehlangana bazobubula bebubulela izizukulwane ezilandela emva kwabo idakasoya na lisekhona ithemba ezweni lethu uma besahlangana ngolwesine behlangana bebiza izizukulwane ezizemva kwabo ikhona ithemba revival will be born in our lifetime. Glorious Jesus. Awusanibonana entshukumeni ngizobingelela uthi umpostoli mayefika kusindiswa abantu bese manje kuqala ibandla elithi maseliqalile liyakhula likhula ngesivinini ingakho la sesifunda khona sekunencwadi ephendula izimo nezimeko ababebhekene nazo umthola la umpostoli ebhala a very emotional and vulnerable mayebhala ubhala kakhulu ngobufakazi bohambo lwakhe ubhala kakhulu akafani nalawa amanye amabandla wayalaya khuze it is a letter full of compassion because uyalazi uhambo lwakhe naleli bandla ukuthi leli akulona laliseyinhlelweni zami leli bandla elizalwe emthandazweni kunganyakazeka ezinye izinto kodwa leli elizalwe emthandazweni liyakuma awusanibonana emtshumeni angazi noma basekhona yini omama abakwazi ukuhlala ebandleni sekhona ama split sekukhona ukuthi indaba zithini kodwa bahlale emuva bebubula uthi uyathola basakwazi ngisho ukusukuma kodwa inyembezi zehla ngezihlathi ngoba bayakwazi ukububula bayakwazi ukumisa ibandla ngisho sekufika izimeko nezivunguvungu ezihambisa abantu mawuthi uyathola basakwazi ngisho ukuthomoya kodwa bahlale emuva uthi uyabheka baphuza inyembezi hallelujah umpostoli mayebhalela leli bandla umthola la esethi gcwalisana ukuthokoza kwami ngokuthi nibe mqondo munye nibe thando lunye libe inhliziyo yinye
nibe ngqondo yinye. Ahamba asefika la ngisho khona athi mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Into enza asho lamazwi ingoba uyazi ukuthi basebebhekene nesikhathi la kwasekukhona i-team ehamba nomunye ne-team ehamba nomunye. Kwakuthi makunikele laba kakhulu laba bangashayi izandla, makucula laba bangaculi. Kuthi makwenziwa ama-sandwich ngapha laba kwasekukhona ama-split. Kodwa very subtle ngoba kwakungathi kuyasebenzeka kanti inhliziyo sezimbili. Kodwa kayali kakhulu ubasondeza ngothando. Ayibonge inkosi. Siyawudinga lo mqondo. Siyawudinga lo mqondo ukuthi sibe munye. Ukona konke sikwenzayo sibe munye. Sikwenza kanjani ke lokhu? Ufanele siqonde ukuthi what is it that is the mind of Christ? Ngiyibiza ngevaccine, but the mind of Christ is the mind that says I have the same attitude that Jesus had. I have the same mindset that Jesus had. I have the same self-forgetting humility. Ethatha ukukhumula self imbeke phansi. Ithatha my interest ami wakhumuli wabeke phansi for the sake of the purpose and the will of God. That is the mind of Christ. Elithi iBhayibheli wayethe nesimo sikaNkulunkulu kodwa akakubonanga lokho ngokuthi kuyinto yokubangwa ukulingana noNkulunkulu. Kepha wathabatha isimo sokuba inceku ukuze afaniswe nabantu. We need the mind of Christ. We need that mind. Awutshela umakhelwane siyayidinga leyo ngqondo. Siyayidinga leyo ngqondo. Ingakho uJesu wathi mayisehamba nabo khona la efika khona ethi umuntu mayithanda ukungilandela. Umuntu mayithanda akazidele athabathe sakhe isiphambano imihla nemihla angilandele. Hawu bazalwane sanibonani, when u right ngiyakubona ungqona ungitshelela umakhelwane imihla ngemihla ngoba sometimes siyazidela kodwa sibuye sikhohle ukusithabatha imihla ngemihla kanti kuthatha ukuthi uzibethele wena imihla ngemihla ukuze uself noma sefuna ukuvela umina ukuthi mina ngihlaliswa lapho. Mina kuyaziwe enkonzweni ukuthi akusona isihlalo sami lesi. Mina kodwa mawuzithathela wena uzibethela wena imihla ngemihla kuyahambeka kulolu hambo imihla ngemihla. Manje sithola umpostoli la wenza isimanga ku chapter 4. Angicela babili ngapha nangapha. Uthola la kuno Yudia kuno Syntyche aka addressi ama matters akabizi ngisho ikomiti ukuthi lizothola ukuthi kwenzakaleni. Kodwa umpostoli ogcwele i-experience yokuhamba noNkulunkulu khona la ethi mangahlushwa umuntu ngoba emzimbeni wami kunezimpawu zikaKristu. Sengathi le impawu ezazenza ukuthi angakhulumi noma ikanjani. Hawu bazalwane ngathi sesibanqume kakhulu abantu emabandleni. Sengathi sesibalahle emgqomeni kakhulu. Kanti uma umuntu velo laziyo uhambo nezinhlupho zakhona. Sihamba sincenga. Nangumpostoli uyancenga uYudia. I plead with you. Be the same in mind with Christ. Aphinde same attitude and same mindset. I plead with you, Syntyche. Be one in mind with Christ. Akabuza ukuthi ubani imfethu oqalile kwenzakaleni yini akayali
kodwa uyancenga. Hawu ngiyancenga bafethu nina nisebenzile nami. Amagama enu abhaliwe encwadini yokuphila. Ngiyancenga bafethu asibe munye kulomqondo kaKristu. Asibe munye akakhuzi lelibandle selidividekile. Ngiyacabanga ukuthi ka left bese kune team ya Judea, ka right kune team ka Syntyche. Aka address bona ubabiza directly. Futhi uthe suka mfundisi umbuli ubakhumbuza imisebenzi yabo emihle. Akanaki ngisho amaphutha abo. Uthi nina you were the founding members church. Nina nani khona kuqala leli bandla. Nina nihambile nami. Nina nilwile kulo kuhle. Be united in the mind of Christ. Bathandekayo ngizomemezela mawubekini lawa mqondo awukhona nakuKristu Jesu. Umqondo kwazi ukususa uself umbeke phansi for the sake of the gospel and the will of God. Be united in the mind of Christ. Ukuba united in his mind. Ukubona ngoba ngisho ukuqola kubalula. When you are one with him, his will and purpose is priority. Oh, the Messiah. Lima kuzaya. Uzithola nokuthula okudlula ukuqonda konke ngoba munye unamakazaya. Uma ethi forgive 70 times 7. It is possible when you are one with him. Hallelujah. Mawubekini lowo mqondo awukhona nakuKristu Jesu. Awubekini khona engimnika lelibhandishi namhlanje. Mawubekini lowo mqondo. Noma bengasakubonganga uqubula lesa speak enkonzweni mfethu, don't stop. Noma kungekho bonile ukuthi ihlalo isetho wena, don't stop. Sebebongwe bonke kwi-conference wena wangabongwa, don't stop. Be one with him. Mawubekini lowo mqondo awukhona nakuKristu Jesu. Bazalwane, Jesus is coming back. Church hurt is real. Abantu bayalimala ebandleni. Khona uthi mina la kubuyazi akekho wangihambela ngisesibhedlela. Khona uthi mina ngaze ngayingwabela bavelana. Khona uthi mina akekho weza wazongibheka. Kodwa ebusuku ngizothi bamba mawubekini lowo mqondo awukhona nakuKristu Jesu. Unamakazana hila makasai. Khona uthi mina ngiasharishile ngiwashiphila akekho nongomile akekho nongibongile akekho ngibonile ngiqakekile. Ngizothi mawubekini qinisekani yena uyabona emasulwini. Mawubekini lo mqondo, fulfill his will and his purpose. Into yenza ukuthi lingapheli iculo. Umpostoli uPaul sebevalelwe noSilas ejele beshayiwe bahlambalazwa kodwa sibathola in the midnight hour bebubula ngendumiso yingoba they were one with him. They had the mind of Christ. Hena makasaya into ezokwenza iculo lingapheli kuwe. Find yourself one with him, one with his mind. Hulamai hila makazaya deka hilele mekezaya nalibandisha ebusuku nalibalsame ebusuku
elizophilisa inhlungu odlule kuyo makube kini lowo mqondo owawukhona kuKristu Jesu. Phola mfethu siyakudinga. Phola siyakudinga. Umpostoli umile phakathi nendawo. Pholani bafethu. Pholani bafethu uhambo lusekude. Pholani ibandla liyangidinga. Pholani akabuzi indaba ukuthi kwenzakaleni ekuqaleni. Upholani yasambeni. Be united in his mind. Be one with his mind. Be one with him. Nali balsam ebusuku. Pholani bafethu. Pholani. Pholani. Umsebenzi mningi kuneziphiwe esizidingayo kini. Khona ohleli la osethi angibuyeli mina kwi local church. Ngizothi phola. Iziphiwo sadingakala. Phola. Ekhaya uyadingakala. Kunezinto kuwe singeyithole kwabanye mawubekini lowo mqondo kuthi kufika okunyathelayo akuthola ukuthi umunye with him. Be united with him. Into yenza uJob nomunkosikazi wakhe sembuka wabona ukuthi ayikho lento ndoda thuka uNkulunkulu wakho ufo kungcono kuzovele kube lula simthole ethi how can we expect only good things from the Lord into ingoba wayeseqonda umqondo wakhe. Into eyenza ukuthi ibandla lingabi kuma duvet covers uma selizwile ukuthi uPeter uboshiwe ladela ingubo ezifudumele lahamba layohlangana layokhala ingoba they said whatever affects him affects us. Whatever is pain for him, it is pain for us. Hawubazalwane. Hawubazalwane. Asingadeli ukuba munye naye for the sake of his purpose, for the sake of his will. Let us be united in his mind. Iyona lento ezobuyisa uthando ebandleni uma sikwazi ukuzikhumula uself nako konke kwama interest ka self sifune his mind, sifunde his will. May God bless you.